Wemasuka sibenze njani? Sibashaye nengoma. Iwembangayiza sibenze njani? Sibashaye nengoma. Baphekela sibenze njani? Sibashaye nengoma. Umasoka kavumanga, umhomeza kavumanga, senze lutho ngengoma, senze lutho ngengoma. Umasoka kavumanga, uphikela kavumanga, senze lutho ngengoma, senze lutho ngengoma. Amasoka kavumanga. Sobakwazi sibalandelele ngophondo lwenkabi kamkhulu ungahambi seshini mzimkhulu awuzwanga. Yababona phikela bayaqina kule ngoma ngcono sibaphusheke manje. Yababona wemroza bayaqina bacubi ngcono sibashayeke manje. Yababona mphamayisa bayaqina kule ngoma ngcono sibashayeke manje. Ababesibukela phansi baxakekile futhi sibehlulile thina ngale ngoma. Ababesibukela phansi baxakekile ngisho sibehlulile masesisho kanje. Thina le ngoma ingeyethu, thina le ngoma sayithola emazini. Thina le ngoma ingeyethu, thina le ngoma sayithola emazini. Yababesibukela phansi baxakekile futhi sibehlulile thina ngale ngoma. Yababona wemroza bayaqina kule ngoma ngcono sibashayeke manje. Phela mina nginengeni sonke ngomani yobaleka. Phela thina sinengeni sonke ngomani yobaleka. Wakahlaba nzima enkulu kwashintsha umoya, ishintsha ngamagiya abafana kukhokhokolani. Wakahlaba abnormally kwashintsha umoya, oshintsha ngamagiya abafana kukhokhokolani. Wakahlaba miso kwashintsha umoya, ishintsha ngamagiya abafana nje kukhokhokolani. Wobegolosa njengani izolo, namuhla kubo nje kuvulwa kuyembeswa ngithi wobeyifasa njengani izolo, namuhla kubo nginisembulwa kuyembeswa ngithi thina sizikwili zimbili, sisodwa selalanyathi, sisodwa somtholo omnyama uvumeshi ngamboni. Thina sizikwili zimbili, sisodwa selalanyathi, sisodwa somtholo omnyama uvumeshi ngamboni. Eselalanyathi siphathwa kophikeli, awuvume awuvumeshi ngamboni. Yesomtholo omnyama ngani siphathwa komlotho, awuvume awuvumeshi ngamboni. Isengivimbo kalweni weye baba ngifuna uzophuma ngani dume ekhaya. Mroza vimbo kalweni yeye baba sifuna uzophuma nje lidume ekhaya. Masokavalala mfana kamlotshwa manje ngifuna uzophuma ngani dume ekhaya. Wobe ifasa njengalona izolo, kumanje kubo sekubona ngokuthi uyazi inkinga bebengazi ukuthi umhlaba uyajikajika mama. Inkinga bebengazi ukuthi umhlaba uyajikajika mama. Bebengazi ukuthi umhlaba uyajika, bebengazi ukuthi umhlaba uyajika. Kuyajika, bebengazi ukuthi kuyogcina kusathina la. Bebengazi ukuthi umhlaba uyajika, bebengazi ukuthi kuyogcina kusathina. Emzimbenkulu sobaponya ababakhuzela bona izinto. Wemzimbenkulu sobaponya ababakhuzela bobushidana. Wemasoka sobaponya ababakhuzela boswelezimo. Sizobashaya ngengoma, sibashaye ngoshemeni, sibashaye ngokhwahlane. Sizobaqula ngengoma, sibashaye ngoshemeni, sibashaye ngokhwahlane. Wemasoka sobaponya ababakhuzela boswelezimo abazima. Ememeza iqhawe lakwamlotha zakhiya insusa zakuthashiya intombi. Limemeze phezulu entabeni kwasigeze ngongonilalo washaya phansi emfuleni umkhunkuzana neliyintaba eyimbili unozandla neshamo. Yimdlalo wethu, umqodo omude wambiwe i-TLB yawushiya amaqedeza aphoseke eyihlomekayo seyidakile. Ubisi olumhlophe oluzungeze inqwaba yey'mpukane ziyitshena ukuthi ngangemhlophe zathi ziyahlala zabisha. Umasoka ashiyana amaqondo asho ukuthi umasoka alingani ngoba lowo nalowo uyisoka ngendlela yakhe, kodwa mina ngithi kuwe isoka lazo zonke iy'ntombi bese nginishiyele ezimbi ney'dako utshwala ezenuke lezo yishimane ndini. Ngithi zisho phezu kwenhlabane zesoka cishe na uzojabula mazisho kanjena. Umshayi wentombi yangakubade befunga bethi ngeze ithole maqedwe adlula kanjalo mfana umisu. Ngithi bathathe phela sengihlala ngisathela-ke mina. Ngithi wawuyaphi emabhunu nedandi, wawuyaphi? Ngithi wawuyaphi emabhunu nedandi, wawuyaphi? Ngithi wena mankonyana sithetha kwisimase ethatheseni emgidini umaphihliphihli ungozi eyila lafana ngaphe kwamenzi mina nguboshobana nkuze nabesifuni kwehamba ngenzizi bathi abanihobhikela mafa walingana phansi waphezulu ngithi menkulu yaleko ntshontsho bafana itshala izihlahla zamakwamba kuphela lisile kuthiwa dlile umfoka lokhu njani abesemxaka sekuleyo ngase ngimemeza mina ngathi oshkosh mfokakhiso mfazi. Yavuma yazi inkinga zenu nakuba bemvuma bedayo. Ngithi wena uvume ntanga yazi inkinga masuka nakuba bemvuma bengayenzi lokho. Uzokuvume ntanga yami yazi inkinga kamo nakuba bemvuma bebhodoloko. Yena mawunga kumizokushaya mawunga Kamlapha sondela kwakithi ubuye naleyo mpahla phela ngizile kuthiwa madabutabu. Ngithi bafana bami ngizonivasa nginiphindelele ngoba nginesaba phela mina. Ngithi awuvume ntanga inkinga unzima nkulu ngizwile kuthiwa mvuma mubetayo. Ngibe sengithi bafana soligxoba njalo nje nolokunokhala baze bamemeza abanye bathi shiswa amabhuzi kanti bengawagqokile. Ngizwe ngamhememe kuthiwa bebegqoka amasengisi. Ngithe sengiphethe abafana noma sengivala ngase ngithi wayilizinja basoka yashiyana mfoka mlotshwa bamnandi behle sifundo roza mfoka fakude tata abnoma sengiphethe. Habe utshelwa yimi njalo ntanga zamashinga ufihla amahlazo ushoti matindane sinqamsotidla mgoveka siwakhona kamhlaba yalingana ngeke ngisaqhuba okuningi bafana ngegqoma lezozo manje.